uRehab Mohale oneminyaka 31 uchaza le ndawo njengendawo elitshelwe engenamathuba emsebenzi. uMohale nabanye endaweni banethemba lokuthi uhulumeni ungenza ngcono ukuthuthukisa umnotho wezindawo zasemakhaya. Education, they could try to add a little bit more with different skills. Maybe with the grade 10 level, you could do electrician and the plumbing and building, masonry. Then they will be able to find the piece jobs. Si uma bangase bathole umsebenzi izinkinga zabo zoxazuleka. Ebangeni ngamakhilomitha ambalwa okusuka ekwakhiweni, leli qembu labesilisa elingasebenzi lidayisa amakhambi emgwaqeni R37 eduze kwaseLebowakgomo. 350 jale ke goluokeletja wara. Uthi abakhuphule isibonelo sikahulumeni u350 awanele ukunakekela umndeni. Tshetse ino fellela re sa tswelela. Uthi abakhe amathuba emsebenzi ngoba njengamanje izinkampani kanye nohulumeni baqasha abantu ababaziyo. Uhulumeni waseLimpopo uphinde wasibophezela ukubhekana nesibalo esiphezulu kakhulu sabantu abangasebenzi, ukulingana, indlala ngesikhathi kubanjwe ingqungquthela i-Mining and Investment Indaba.